Nginibingelele babukeli ngiphinde nginamukele. It's another day, it's another episode. Right here on our show Udliwa Yini. Abangakangazi ngu-Andiswa Ngwakadlamini. Namhlanje-ke siniphathele ubaba uMhlongo. Kanti-ke ningathuki babukeli ubaba uMhlongo siyamazi useke wafika la. Kodwa-ke ake simuzwe namhlanje simuphe ithuba simuze ukuthi udliwa yini. Baba uMhlongo la ekhaya siyakwazi asiqali ukukubona. Kodwa-ke sizocela ukuphinde futhi sikuphe ithuba usichazele kanye nababukeli ukuthi udliwa yini. Ngizoqala ngokubingelela kwiNdubane Media ngiphinde ngibonge nethuba futhi abanenikezele. La ngizoqala nje ngokubonga kakhulu iNdubane Media sengiyithatha njengabantu abawusizo kakhulu kimi ngoba ingisize kakhulu ekuqaleni. Njengoba kade ngifikile ngodaba lika-Anele. Udaba lika-Anele abaluleki bala ekhaya bangisize kakhulu. Indaba yethu sihamba kahle manje konke sekuhamba ngomumo. Inkinga-ke esengize ngayo namhlanje ithe kwehluka ngoba inkinga engidlayo idla mina ngedwa. Inkinga yakho nayo ngize ngathatha isinqumo sokuthi ngimshiye ekhaya ngingafiki naye namhlanje. Inkinga yami-ke iqala kanje. Mina njengoba ngake ngafika la ekuqaleni yabo kwakukhona lokho mhlawumbe ukuthi ngizothi uma ngabe ngimbikela lolu daba engangimbikela lona mhlampe lumphathe kabi. Agcina mhlampe egcine ethatha isinqumo sokusuka eduze kwami. Kodwa cha nebala kwenzekanga. Manje-ke inkinga yami lapho isikhona-ke kufanele siqhubekele phambili naye sishade umndeni wami uhambe kahle. Manje ngiyacabanga ekhaya nginonkosikazi njengoba ngangishilo nasekuqaleni. Unkosikazi siney'ngane zethu ezine nazo ngiyayithanda futhi iy'ngane zami kakhulu. Kanti kukhona-ke nezinye iy'ngane futhi engake ngayithola ngaphandle komshado. Zona-ke zintathu. Ngiyayithanda futhi kakhulu iy'ngane zami. U-Anele ngiyamthanda kakhulu. Kufanele siyithathe inqubekela phambili. Manje into engishayayo amandla umsebenzi wami amandla awo mafishane. Sengigcina manje mangiholile umholo uphelele ey'ndlebeni zami. Akusakhoni ukuqhubekeleka phambili ukubhajetha nani nani. Manje ngize ngagcina ngalibonisana nabanye babafowethu le daba esiphila nabo mangabe siyibhekela la ngaphandle. Bangiyalela omunye ubaba ngakwamhlaba uyalingana. Engingazi ukumgagula-ke igama lakhe ngoba asungelananga naye ukuthi ngigagule. Lo baba masifika kuyena ubese ngiyalela ukuba uzonginikeza lento. Ngithathisa lento. Thatha late ayinangozi. Basho njalo bathi ayinangozi mabesho. Kodwa manje-ke mina ngithe mangifika eduzane ngabona ukuthi ikhona le nkinga engingase ngibhekane nayo mangizwa yena ngoba uthena kuningi ezongisiza ngakho. Ngiqamba amanga ngishilo wathi wonke umthwalo wami uzoba lula mase ngimthathile. Ngakwezimali uthe nje u-Anele kuzoba lula ukuthi ngimshade iy'ngane zami lezi esengiqala ukuzinakekela kahle konke kuzoba right. Ngakuthanda-ke. Inkinga yami iqale lapho esethi khona nayo lento azokunikeza yona ifuna ukudla kwayo. Ukudla kwayo-ke ukhona-ke ukunginikeza inkinga. Khona ukunginikeza inkinga ngoba uthena izodla isibeletho sika-Anele njengomuntu u-Anele angakaze benengane ekuqaleni. Futhi yena makuhlala ingane kuzodla yona lento. Makuhlala ingane kuzodla yona lento. Kanti mina angifisanga nangelinye ilanga ukuthi kube khona ukukhipha umphefumulo ngoba kahle kahle kuwukhipha umphefumulo. So manje-ke u-Anele futhi naye uwumuntu oyithandayo iy'ngane ngoba akakaze benengane. Ushilo nje wathi emva kube mase sishadile iyona nje into esemaphusheni akhe naye aseyithumela iy'ngane zakhe kunje. Manje emoyeni wami iyawukhathaza lento ngoba ngingabili. Futhi ngiyafuna ukuyithatha. Ngiyafuna ukuyithatha lento ngenxa yesimo sami engiphila ngaphansi kwaso. Amandla ami mafishane. Angisakhoni ukwenza lutho. Imali phelela nje lezi ndleko enginazo. Akusabekeki akwenzeki lutho. Ngapha futhi kulolu hlanga ukuthi u-Anele naye ngiyamthanda iy'ngane zami azongizalela zona nazo kuyingxenye yengane engiyithandayo. Manje ngizocela kwiNdubane Media ukuthi mhlampe ingangiluleka kanjani phakathi kwalesi simo lesi. Ukuthi njengamanje udidekile awazi noma uthathe lento noma
ubeke phambili phela kusho ukuthi imizwa ka-Anele ngoba phela uwumuntu angisothandayo iy'ngane nawe futhi uyafisa ukuthi uba ney'ngane ngiyafisa ukuthi sibe ney'ngane naye kodwa futhi ngiyacabanga ukuthi futhi lo mcebo futhi ngiyawudinga phela imali iyadingeka uzokwenza ukuthi isimo sami sibe lula impilo yami ihambe kahle manje ngikhathazwa ile nto ngizoyiyeka le nto ngizohlupheka kanje u-Anele uzogcina ngayanga ndawo engashadile ngesimo somnotho ngizoyithatha le nto bese manje angazi ukuthi mhlampe ikuphi la indubane emide engangilekelela khona makunje ngizocela nje lowo mbono ngoba iyangidla le nto iyangidla ngempela ngoba kuzothini yena uzobona mhlampe mezala iyaphuphuma iy'ngane ziyaphuphuma kodwa mina le nto iyosala ithini mina ngoba iqiniso mina ngizobe ngilazi kulapho futhi ngeke ngize ngibonisane naye ngeke ngize ngimcele ukuthi mhlawumbe abekezele ngoba vele yinto angeke aze ayivume akekho umuntu ongavuma ukungabi nazo iy'ngane manje nje ngizocela nje angazi uma ukhona indubane emide la engalekelela khona ngajabula kakhulu hhayi thina baba uMhlongo nje esingakusho siyindubane emide ukuthi hhayi asiboni ukuthi kuyicebo eli-right ukuthi wenze into enje ngoba ubusushilo nawe ukuthi phela le nto ayihlukile njengokuthatha umphefumulo womuntu futhi ingane-ke kuthiwa umphefumulo onganaqaqa cabanga-ke phezu kwalozo izono vele osunazo uphinde uzo-eda lezi uzokhipha umphefumulo besibona nje ukuthi uqhubeke nje ubeke isenti phekwesenti ngoba phela ishumi nelinye ishumi liyawenza u-R2 kuyogcina mhlampe kumlungelile u-Anele ugcine nawe usukwazile ukuthi umthathe umshade kodwa-ke sizozwa kubabukeli ukuthi bona-ke bathini ngalolu daba babukele emakhaya-ke senilizwile udaba lukwababa uMhlongo ukuthi odidekile manje ubaba uMhlongo ukuthi enze njani awuthathe le nto engenamgozi noma aqhubeke hlolisise kahle ebeke phambili imizwa ka-Anele ningakhohlwa-ke babukele ukuthi-ke nikhomente phela sizwe nani uvo lwenu ngalolu daba I'm sure seniyalazi babukele iculo lethu elithi comment, like and subscribe. Siyabonga ukuthi nibukele.